UMengameli uCyril Ramaphosa usenike ungqongqoshe wezamanzi nokuthuthwa kwendle uSenzo Mchunu umsebenzi wokubahlonze izincomo zokuqinisa izinhlaka zokuphatha nezilawula izikhungo zomasipala eziphakela ngamanzi. UMengameli ugxeke kwehla kwezinga lenhlanzeko yamanzi nezinhlelo zokuthuthwa kwendle. Lokhu kuza nje izakhamuzi zaseHammanskraal ePitoli zibhuqabhuqwa isifo sohudo esezidlule nomphefumulo wabantu abangama-23. Umnyango wezempilo kuzwelonke udalule ukuthi sebengama-24 abanqotshwe isifo sohudo kwazise oyedwa wabo uzinze eFree State. UMengameli uRamaphosa uthi kufanele kube khona abaphendulayo mayelana nokuphangalala kwabantu abangama-24 ngenxa yokubhedwa kwesifo sohudo. uRamaphosa uphinde wazwakalisa ukungagculiseki ngendlela omasipala abehluleka ngakhona ukusebenzisa ngendlela isabelomali ezivela emnyangweni wakwaCocta esiqondene nezinhlelo zokulungisa ingqalasizinda. Ujobelela ngokuthi umkhandlu waseTshwane wehluleka ukuhlangabezana nemiyalelo yomnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle eyabe exwayisa ngokudungeka kwamanzi eHammanskraal. Ngo-2019 ikomishana elwela amalungelo abantu kuleli SABC yathola ukuthi amanzi akule ndawo awakulungele kusetshenziswa umphakathi. Emva kweminyaka emine kwaphuma lo mbiko, izakhamuzi kule ndawo zisabhekene nesimo esifanayo. Njengamanje umnyango wezempilo kuzwelonke uthi usebenza ngokuzikhandla ukuhlonza umsuka walesi sifo sohudo.